Bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anawowa, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba. We baba, ay we baba, awa, yelele oshim, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba. We baba, yelele awa, yelele oshim, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anawowa, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba. Bathi thola malezi, we baba, awa, we baba, oshimu, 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 bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anazobumba, bayathi mulondo anawowa, bayathi mulondo anazobumba. We baba, we mama, Moshameni wase bayathi mulondo anazobumba. Zintombi ezinhle zifuna amagcokama, zisipunti namatixa zisibukela phansi. Zintombi enu zifuna amagcokama, zisipunti namatixa zisibukela phansi. Thina matixa siyophuza ukufa, singcwaba bona impela ophuthi bamadosi. Matixa siyophuza ukufa, singcwaba bona impela ophuthi bamabhola. Wethu naletixa alikithu naletixa wololo, wethu naletixa nje alikithu naletixa wololo, wethu naletixa nje alikithu naletixa wololo. Siyazipiki nefosho alikithu naletixa wololo, alikithu naletixa, alikithu naletixa wamhlaba, alikithu. Siyangekufula amayemba mhlobo, azisifunti namatixa zisibukela phansi. Siyangekufula amayemba, azisifunti namatixa zisibukela phansi. Zintombi ayinongu zikhona amagcokama, zisifunti namatixa zisibukela phansi. Alikithu naletixa wololo, wethu naletixa, alikithu naletixa wololo, alikithu naletixa. Awufike mango thobane, awufike mango thoba, awufike mango thobane, awufike ishe, awufike mango thobane, awufike mango thoba, awufike mango thobane, awufike ishe. Aw, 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 ashila jemete. Lasho lakhonye icomele ishapha esikwendaba enkulu idukumbane kwafungazela ifunda ngayifunda kwaxokozela amaxoka asha amadama namanzi. Yangena yakhulukutela indaba ephika sebesula amadevana. Welengeze bayidlela umona ngisho iginqini bayidlela umona ngishokela kinto ngazamashinga bayiphika esihlangalaleni bayivuma ukushona kwelanga. Sengisho phela sebesutha amanzi ejeje. Ngisho ngikhohlwa ofakazi abaningi oqala nguwe amanikinikana sikila mkhuba sexoki ngoba nawe wagcina ivumile indima. Mina ngumhlakaza hlansi kusala amanxeba. Sithabathaba soludu ukhala bagijima bakhathala bakhihliza amakhwelo. Bashaya ukoma ngoba siginqane okhalweni sebevumile. Ngiyakhuphuma ngihamba liqeqe ngishintsha amabala njengonabi kade ngithande njengathi bamkhonto ngoba ngithanda. Awusuka madoda uyeka bo. Zasho zafika lezo nsuku ey'kade zayilindele noma. Vulani iSouth Africa yonke, vulani indlebe, nivula amehlo, nivula amakhala, nivula yonke imbobo esemzimbeni ekhipha umoya, ngoba sekufika isikhathi sokuthi sisebenze. Hlangela sengathi niyacabala kanti nidwebela mina ufike dala nganibona abafana bakho. Futhi wena ingathi le Jonathan yakhe isizonginukela futhi again. Phela kuyashesha ukuzwela kithi okunuka kaba, ngithi singamagcokana. Awuvume uthi yiva ngamageza amahle viva, yiva ngondathe wayo viva, yiva ngojaka zinike viva, yiva ngempeza emnyama viva, yiva ngegcokamelisha viva. Hayi hayi hayi, abanye kabakhohlwa, abavule zona imbobo njengoba bengishilo. Siyaqala ushikashika manje. Ngizoqala ngawe kona amakhulu khanda ngoba siyangicika lento yakho. Ngithi hlukana nokuthi njalo moshuthela amavukana akho. Uthi mawashutha nje lokhu wafaka nje intwanyana nje. Kulokwenza samina, wafaka nje intwanyana nje lokhu watonatona nje. Angathi asagcukamelishanyana ayizicuse zami. Ngoba ngiphakela nguwe futhi wehluleka ngisho ukungiphakela usangi-afford. Nihlangene ngegama lami, nihlangene ngamatotolozi nenze ngathi niyenzana kanti nikhohlisa abantu. Nidwebela mina uviki. Zolo lokhu benibolekana amawashi amancane, amancane impela. Ningabangani, nixoxa zonke nihleba ngani. Utshelwa yimina ntanga zamashinga, ngobantu bazindwendwe, bazigidi, bazinkulungwane, bayizinkumbi baphikele emdletsheni kazi kuyosala bani basala yona. Bashintsha ukudla epleyitini. Siyawuthanda futhi lo mdlwana. Ubani isidensane? Yaphelelaphi imihlangano wena nanibizela uJaiva zimnike njalo enkampanini engathi ishu. Nithi akhethe phakathi kwethu kamesha nenkampani yenu ukuthi usebenza nobani nokuthi uphila nobani. Ngiyabuza, laphinde lashonaphi ikomidi leni lomphelo? Enaningikhandele yona ngenhloso yokungivalela emcimbini yonke nithi ngilihlaza. Ngikutshela izindaba nje ngikhonye esibani sakini kwakhomolo ngikuthela ngomquba wakini angithi wena wangimela. Ngithi qhubekani nihlangane ngezise engathi ishunayo umngani wakho lo. Nginishanga impanqa ngaphandle ngimphose emzinyathi. Kade nangiqala ngoba seningizela ngovinje. Nihambe longo bafana bami. Umadoda izigida yeza fihleleka ngibaphethe ngesipilweni sikashumi wenkani yosindo wabaleka ntanga zamashinga. Ngisihlahla somyezane esimile efenyeni ungasithola kwadula ungakhothi indololwane. Ushumi lomkhovu nomkhovu ngaphezulu awuthenisa ifile. Usele wodwa nakuwo kuthiwa ngivula kuyembesa kubona ngokusa. Ngike ngathatha imoto yami umacekaceke ngaphikelela komkhovu omuka. Sis, bangishaya ngemvula ensundu ebrown pho. Engabuyela emdletsheni sengidiniwe. Ngafika ngageza. Hayi okay, asidluleke la. Lwaphelela uthando lwenu lwasemapakini nosibala umnyama. Ngoba phela nihambe niqabulana nje emapakini niqabulana ngegama lakhe. Komnambithi shuthi ithombe niqabulana. Seningidwebela omunye uviyo omusha futhi. Ngimjongile kaloku. Anginakudlala amakhwempe mina. Sasha. Amshawa bhodla ngokhala umancola waxeda imsimbana waphuthuma endlini encane ngenafeni. Ngithi bekezela mngani wami yababa le asha kodwa wena wayithenga. Yelele mdwembe bhande lami ikhomba mina uhlale wazi amadoda ayipheli. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngithwele isiphambano ngivuza amanxeba umzimba wonke ugcwele igazi. Ngifela umaskanda, ngifela abaculi. Ngivela ukuthatha umculo ngiwuphakamise ngiwubeke ezingeni eliphezulu maqede ngibonge ngenhlamba. Sidlalo sami sobukhosi emculweni kamaskandi siyashisa ngiyavuma. Awuyeko baba ngiyavuma. Mina ngumthambo longasho ubusika nehlobo. Bewafakaza uhulumeni umfokasophela masheshisa umfokasofamile bathi. Khathaza khathazile dumula endlaba ephika labakhathaza abanomona. Mina nguntombi zimcela uthando noma ejahile. Ngiludwendwe lusina lubuka zimpumpi zabalandeli. Olunye lube lusinga ngibuka ngalihlaza manje. Ngithi shalaza ntonjane ngelasimilo phambi kwamasokazi eyibona amashele. Angithi phela iqomile. Udunyana kayiphele emaphepheni. Dumo kayiphele emcimbini ngishola senquthu kalabashokobisi. Zulu dume emini bebade laphonsa umbani phezu kwentaba enkulu mankamane. Bathi abantu dlala khumula bezizwe dlala khumula amanxeba negazi. Noma kunjalo wathi ngithi mina ngumfako sokuyathi ukhishilize. Kuhluka siphethe kusaliphithiko. Ngibuye kwaZulu Natal emdletsheni isigodi. Emanqomfini emakonsini emaphondwana. Kwandongane kwabhide esibanyaneni. Enqwabakazi phesheya komduna kwaSodela. Emganwini empembeni kwamayakazi. Ngisho mina emhletsheni endwangini kaMagebho kula ngaqhathwa khona mbhemu uzongenza. Ngithi ngibonga umhlaba wonke, ngibonga zonke iy'nkumbi esegcome leshongeseka ngihlukunyezwa, ngihlushwa, ngihlushela udumo lwami, ngihlushela ukuthandwa abantu, ngihlushela ingoma yami emnandi, ngihlushela ingeze engiyifake emphakathini. Ngisho nangakini uyasithola isigqoko seduksi, ngisho nangakini uyalithola ibhluku eliyintambo lakwakhathi, nekepisi elimhlophe legcokamelisha, nethalo elimhlophe lakwakhathi, pho nivumi ngani? Ngindaba ephika mina ntangazamashini. Siyodibana ngoDisemba kwigcome elisha, fonelani uNkulunkulu nginisize. Lo 8 months fonelani uNkulunkulu, ngoba uyena kuphela okwazi ukuxhumana nami njengamanje, futhi uyena engikwazi ukumlalela, ngoba uyena ongondlayo, uyena ongiphilisayo. Mina ngiseyababa, ngiyintandane nje, ngisenababa, ngiphilisa uNkulunkulu, hlonipha yena kuphela. Wela uyakwenza ama-corrections ngoba nibhedile, kungenjalo ningaphinde nibuye la. Ashila jamela.